Yes, siyakhuleka madoda, siyakhuleka. UDr Mkhulu lo umbelambelane sikhomvesa lamba sadla amehlaso phansi kwamhlebelengana ezweni lamathonga. Kwimpuma Kapa TV channel 260 inqubo ethi ngivumeleni ngitwale. Uma ngithi ngivumeleni ngitwale, ngiyabuya sizoyikhuluma le ndaba. Ngifuna sichaze kabanzi, sinabe wonke umuntu ezwe kahle ukuthi uma ngithi ngivumeleni ngitwale, uma ngithi ngivumeleni mathonga ngitwale, ngisho ukuthini? Siyabuya. Shilo ngathi siyabuya. Sasibuyile ke kwimpuma Kapa TV channel 260. Uma ngithi ngivumeleni mathonga ngitwale. Nansi indaba enkulu ebalekile ngifuna sikhulume ngayo namhla. Sikhuluma ngabo ukutwala. Uma sikhuluma ngokutwala, sikhuluma ngamandla. Sikhuluma ngamandla afakeliwe. Sikhuluma ngamandla owalandile wazobasebenzisa entweni zakho. Uma ngithi ke ngivumeleni mathonga ngitwale, ngifuna ukucacisa lapho. Kunabantu abaningi abasuke bayizinyangeni. Basuke balanda amandla. Balanda amandla bawalandele ukuthi impilo yabo ishintshe, into zabo zihambe kahle. Kepha athi uma sewalandile amandla, into zakhe zingahambi kahle. Kuhambe kahle kuphinde kuvaleke, kuhambe kuvaleke. Yini na? Uthola ukuthi le time aphuma ekhaya akazange washisa impepha. Kanti uma uqala uye enyangeni, kumele ushise impepha, ukhuleke, unxuse izinyanywa zakho noma amadlozi wakho noma izidalwa zakho ukuze into zakho lapho eziyakhona, la uyakhona zihambe kahle. Abantu abaningi basuka bayenyangeni angashisanga impepha. Ukungayishisi kwakhe impepha kwenza ukuthi la uyakhona ufike ungamukeleki, izidalwa zalapho uyakhona zingakwamukeli, zikuvimba endleleni. Ufike ukubhadala enkulu imali engaka enyangeni, kepha into zakho zingalungi kahle. Bonke abantu abaqala bathatha uhambo lokulanda amandla, shisa impepha. Uma uza la ekhaya, ake ngenza umzekelo. Uma uza la ekhaya kamashilami kaDr Mkhulu, wonke umuntu ophuma ekhaya lakhe, shisa impepha uma uza kimi, khona into zakho ziyokwenzeka. Uzobukela umhlolo after 7 days, ubone ukuthi yini ezokwenzeka uma usuka la ekhaya ulande isithwalo semali noma ulande la mandla engizokunika wona. Mina ngizokutshela ukunika yini ekufanele. Ngoba ngiqala ngokuhlala phansi ngihlole ngibone ukuthi yipi induku elungayo emzimbeni wakho, khona into zakho zizokuhambela kahle. Abantu abaningi baxhamazela umuntu ajahe ezwa indlala gijima umuntu. Uma ungayishisanga impepha uphuma ekhaya lakho, ungakhulekanga emsamo wakho ukhulume nezidalwa zakini, noma uyishisile impepha noma ungayishisanga, kepha hamba emsamo uguqe phansi ukhulume nalamadoda nalamakhehla akuphethe, ngoba akekho umuntu ophila angenalo idlozi. Wonke umuntu okhona emhlabeni, uma uyindlu yakithi emnyama, idlozi likhona. Sonke siyafana, singabe ngubo. Idlozi likhona, kekho umuntu ongenalo idlozi. Ngiqonda ukusho ke ukuthi uyaphahla, uthi thokozani bogogo, ukhulume nedalwa zakini, ube so uyaphuma ke uye enyangeni. Ake ngenze isibonelo. Kunabantu abasukela ekhaya abaningi kakhulu ekade balandele induku. Namhla ngibona izithelo, namhla ngibona ama-result amahle, ngibona abantu bayabuya ekhaya bazobonga Dr Mkhulu, usenzele lokhu nalokhu nalokhu, konke kuhamba kahle. Ngiyabonga kini nonke enganitshela ukuthi uma uza kimi ushisa impepha. Uma ungayishisanga impepha, into zakho ziyophambana. Kufanele uphinde ubuye ekhaya manje. So uphinda ekhaya kaningi ubhizi ubuya kimi. Yini na? Impepha awuyishisanga. Kwimpuma Kapa TV channel 260 uDr Mkhulu okhulumayo umbelambelane sikhomvesa lamba sadla amehlaso phansi kwamhlebelengana la khona. Ngiyawugaya ngiphethe nje umuthi mina, ngiphethanga umuntu okupeyita la nokupeyita abantu nokwenza ini. Ngiphethe umuntu ukuthi umuntu abe successful empilweni yakhe, umuntu enze izinto zenzeke. Unyaka nje uqala lo ka 2023 kumele caca ukuthi kahle kahle uphilela ini njengoba uphila nje. Kunabantu abaphilayo, umuntu uyaphila January to December akazi ukuthi wenzeni. Mina ke ngikholelwa kakhulu ekutheleni isihlahla. Lezi zihlahla engihlanganisayo ziyakwazi ukwenza imfihlo yenzeke. Ikakhulukazi ngithi ngivumeleni mathonga ngitwale. Awukwazi ukuyothwala ungakhulumanga namathonga wakho phakathi kwekhala usuka khona. Uma uye enyangeni uyothwala, kumele uqale unxuse izidalwa zakho, ukhulume namadlozi wakini, ukhulume nokhokho nomkhulu,
ukhulume nabo bonke abantu bakuleli ekhaya ukuba abakuvulele indlela la uyakhona into zakho zihambe kahle. Ngale kwalokho uzomosha imali iphele ngapha nangapha ngesizathu sokuthi awukhulumanga nabantu abadala basemsamo, awuzange wathatha ugologo omhlophe isiminofu wasichitha phansi emsamo, awuzange wathatha impepha emhlophe wayishisa lapha emsamo ukhulume nezidaba. Uma kukuthi impepha yikho, thatha ikhandlela elibovu nelimhlophe neliyelo ulayithe lamakhandlela ukhulume nezidala usho ukuthi ngiyaphuma njengamanje ngiyakubaba kaMashilamo ngiyakudoktor Mkhulu umbelambelane sikhofesa lamba sadla mehlaso kwamhlabi yalingana la ngiyakhona ngifuna ukuthi yonke lento bogogo ningivulela indlela into zami zihambe kahle. Uma ngibuya ngiza kulelizwe ngibe millionaire ngibe billionaire into zami ngizilandele kuDoktor Mkhulu ziphakame zihambe kahle. Ngenza ubuhlungu ngoba kunabantu abangifonela Dr. Mkhulu ngafika kuwena into zakhe azilunganga into zami azilunganga khona lapho ungalungi khona. Yebo kuyalunga kepha manje akuphakami kahle. Kungizwisa ubuhlungu ngoba angifuni ukwenza umsebenzi ngophinda phinde. Uma ngenza umsebenzi ngifuna ukwenza once ngiqede ngomuntu abuya lethe imphumela bonga athi Dr. Mkhulu nali imiliyoni ngiyakupha Dr. Mkhulu nali nansi imali engaka ngiyakupha ngoba nami ngiphila ngani ngalesikhathi ngikwenzele la amandla ami ubuye kimi uzobonga isikhathi ngijabula nami ujabula uMashilamo ujabule mina sijabula sonke ngoba lamadoda engisebenza nawo ajabula kakhulu makubonakala umuntu abuya azobonga phakathi kwekhaya. Kuyinqubo ethi ngivumeleni mathonga kwi-channel 260 uDr. Mkhulu okhuluma umbelambelane sikhofesa lamba sadla mehlaso kwamhlabi yaningana. Asilambe ke mahali isikhova isuke kukubi umgqilazo wempahla ngazingane zophumaphi kubi lapho ngisuke sekubhedile mase ngikhuluma kanjalo akukhulumi mina kepha ngikhuluma nalamadoda engihamba nawo ngoba lento isegazini iyaphila ngizwa ngihamba ukuthi cha ikhona iyasebenza kulo nyaka ngathi iphinde yaphakama kakhulu ngathi iphinde yaedeka kakhulu lento isegazini iyasebenza. Engifuna ukusho babukeli bephuma kapa TV ngifuna ukusho ukuthi uma ngabe uze kimi walanda lento ngicela ulandele imigomo noma imithetho endizokunikeza yona. Ungayenzi imithetho ephambene nale engunike yona. That why abantu abaningi uthole bageja umuntu enza izinto ziphambuke enza unyo ngasahambi kahle. Why na ugeje kule mithetho engimnike yona? Uma ngithe vula isikhwama sami umnikeze ushukela lo mfana ngoba phela uyawuthanda ushukela uthanda uluju athanda ushukela uluju lezinyosi ubusi ihani uyithanda kakhulu lo mfana wami. So ke ngiqonda ukusho ukuthi ungaze uxhele ibhokwe ungaxheli igusha ngoba uma uxhela ucabanga ukuba uxhelela yena kanti cha awuxheleli yena. Uma uzohlaba noma ibhokwe phakathi kwakhe hamba ubike emsamo ukuba hey wena angihlabeli wena njalo le bhokwe angihlabeli wena le gusha angihlabeli wena le nkomo ungacimi ukuba le gusha engiyihlabayo ngixhelela wena angihlabeli wena khona azokhululeka ngoba ngalesikhathi uphethe lamandla ami la ekhaya uphinde uxhela igusha ungambikeli ukuba angixheleli wena ungasondeli kuleli gazi. Uzobukela umhlolo uma ngabe ungeze ukumbikela khona into ezophambana phakathi kwekhazi ngabi kahle kanti kufanele ube uyamtshela ukuthi hayi angihlabeli wena uzobona uma uzomchazela ukuba awuhlabelanga yena zonke into zakho uzohamba kahle. uDr. Mkhulu okhulumayo inyanga enkulu kwamhlabi yalingana la ngona kona ngifuna ukuchazela abantu ba understand kahle ukuthi uma ulande isithwalo gcina umthetho. Uma ulande isithwalo gcina wonke umyalelo onikezwa wona khona into zakho ziyokhambela kahle. Kwiphuma kapa TV ake ngidonsa amazi kancane mina ngiphinde ngiyabuya futhi sizokhuluma kabanzi ngesihloko futhi esithi ngivumeleni ngitwale. Awu sinxusa izidalwa sonke isikhathi uma silanda amandla sinxusa abantu abangasekho sinxusa idalwa phakathi kwekhaya ukuba zihambe nathi silandela amandla. Awukwazi ukulanda amandla ungababizanga abantu abadala uzohamba nobani la uyakhona siyolunga izinto na umbuzo loyo. Lalela sikhuluma ngenyoka. Uma uthola ngenyoka uba nemali kakhulu. Uma uthola ngenyoka uba nemali kakhulu. Inyoka ilanda lokho okufunayo ikakhulukazi uma ngabe unamabhizinisi odinga ukuthi lamabhizinisi ahlale agcwele abantu inyoka operator lapho.
inyoka operator endaweni ofuna ihlale igcwele abantu, isonto, ibhara, itavern, yini, inyoka operator lapho kuhlale kugcwele abantu kuleyo ndawo yakho. Noma kanjani ayilenzi ke iphutha lendoda ehamba ngesisu ayilenzi iphutha, iyenza ngokusemandleni ukuthi igcwalisa abantu babe zinkumbi, kugcwala abantu lapho ke kube sekungena imali ngaleso sikhathi. Angeke uyibone yona iqhamuka iphethe imali, akwenzeki kanjalo. Ungabona abantu baveza inyoka ku TV, baveza inyoka kuphi emafonini ihleli nemali kube sokuba ngathi inyoka ivuke ebusuku yalanda imali, akwenzeki kanjalo. Inyoka ioperator ebusinessini kuhlale kugcwele abantu benza njani? Basupport. Ufuna ukucacisa indaba yenyoka, sikhona isithola senyoka siyasebenza. Nabo nje abangani bami engibadalule, nabo nje abangani bami abaseyintweni ngayo esahamba nabo silanda amandla. Lalenaka uma uyotwala le ndodo osukunikezwa yona iqanjwa igama, awukwazi ukufika uthatha ingane lapho kade ulande khona amandla, ufike uthathe lengane uhambe nayo uyozikhulisela yona kepha ungayiqambi igama. Kusho ukuthi nalamadoda uma unikezwa umqambi igama usasuka naye esigodlweni sikagobela wakho, usho ukuthi lona ngumashilami. Uyayibona into enjalo? Usho ukuthi lona ngumashilami. Uma usho njalo uqedile, usho ukuthi lona umashilami, lona umngoyi. Uma ngabe kuumngoyi, uyabona isipoko nesipoko siba negama laso, inyoka nenyoka iba negama layo ebizwa ngalo. Awukwazi ukuthi uthatha ingane uzoyikhulisa kepha ungayiqambanga igama. Uma ngabe kumashilami, uma ngabe kumngoyi, uma ku-innocent, usho lamagama ukuthi lo ngubani, abese uyasebenza khona uzothi umbiza ngaleli gama lakhe, umbize ajabule, enze lento isho. Kwimpuma Kapa TV channel 260 ngiyakhuluma nje ngichazela othanda ukubuka nalo uhlelo luka Dr. Mkhulu oluthi ngivumeleni mathonga ngithwale. Khulume ngamagundwane. Hayi zebuya Africa. Kuna magundwane ananda imali. Hey madoda, wakwalibona igundwane liphethe imali wena. Kwimpuma Kapa TV channel 260 DSTV uDr. Mkhulu lo umbelabela nesikhombesa laba sadla mehlaso phansi kwamhlaba elingana ezweni lamathonga la ngikhona ngikhuluma nababukeli beMpuma Kapa TV. Alikho igundwane elilanda imali, angeke ngiyala, alikho igundwane elilanda imali. Babukeli beMpuma Kapa TV, alikho igundwane elilanda imali. Igundwane imali liyayidla, igundwane imali liyayidla, igundwane imali liyayidabula. Ungakhohliswa ngabantu athi umuntu unamagundwane alanda imali ebanki. Iphutha lelo, amanga nendlala phakathi, ngoba ukulamba phela yiko lokho kwenza ukuthi umuntu akhulume into eziningi. Alikho igundwane elilanda imali. Awuyithathe phela uyibeke lapho kunamagundwane khona ekhala lakho uyibone ukuthi uzoyithola isekhona yini na. Awenze njalo ubuke nomhlolo ukuthi igundwane lizoqhubisa ukuthi imali liyeza njani. Futhi abantu basazophela abantu. Aweka amagundwane alanda imali babukele beMpuma Kapa TV. uDr. Mkhulu lo kwiMpuma Kapa TV channel 260 DSTV kwinqubo ethi ngivumeleni mathonga ngithwale. Awuthwali ngegundwane, igundwane liyisichitho phakathi kwekhaya. Igundwane liyisichitho phakathi kwekhaya, lenza izinto zingahambi kahle, lihlale lidestroya sonke isikhathi. Ayikho into enhle elethwa igundwane, awekho ama-result amahle alethwa igundwane. Ama-result egundwane sonke isikhathi mabi. Ingene endabeni ejule kakhulu, sikhulume ngotikoloshe. Uma sikhuluma ngotikoloshe sikhuluma ngomuntu. Asikho isilwane okuthiwa utikoloshe. Alikho ihlathi okuthiwa lihlala otikoloshe.
ayikho igame reserve okuthiwa ihlala otikoloshe. Ngisho ungadriver uyezu ePitori uye koKruger kuphi angeke uthole utikoloshe. Kepha utikoloshe umuntu othwetshuliwe wenziwa umkhovu, umuntu esuke umazi nawe kushintshwa yena aguqulwe enziwe utikoloshe, enziwe umkhovu, abuye phakathi kwekhaya abe idlozi elibi, ningalungelwa ilutho, zonke into zenu zishabalala. Kwimpuma Kapa TV channel 260 kwinqubo ethi ngivumeleni mathonga ngitwale. Umethu umuntu uthwale ngotikoloshe, unama boys yena uthwalisa ngotikoloshe, isuke ethwalisa ngomuntu wakini, isuke uzothwala ngomuntu wakini, lapho kuzothwetshulwa umuntu wakini aguqulwe enziwe lento yokuthi abe umkhovu asebenzele wena. Qaphela umuntu othi uthwalisa ngama boys, umuntu othi uthwalisa ngotikoloshe kuyingozi kakhulu, ngoba lo tikoloshe isuke kuumuntu wakini, lapho isuke uzobuzwa ngomuntu omthandayo ukuba uzokhona yini ukukusebenzela, ukuhlonipha kangakanani. Ngalesikhathi ekuhlonipha kakhulu lo muntu, isikhathi kuzothwetshula yena akusebenzele. Alikho ihlathi okuthiwa lina botikoloshe. Utikoloshe umuntu osuke umazi, kubulawa umuntu aguqulwe enziwe lento osuke uyidinga wena, njengokusho kwakho ukuba uzothwala kepha ufuna ukuthwala ngotikoloshe. Utikoloshe umuntu othwetshuliwe wenziwa waguqulwa, wenziwa lento osuke uyidinga. Kuyingozi kakhulu ke ukwenza kanjalo, ngoba lo muntu loyo hamba isikhathi asebenza, hamba isikhathi avilapha. Ngalesikhathi avilapha ngasasebenzi, isikhathi abanamandla okulwa nawe nokuthi akudestroye, alwisane nezinto ekade azigenerator, akwenzela zona. Kuyingozi kakhulu ukuthwala ngegazi, kuyingozi kakhulu, akwenzi umcebo wakho uphumelele uye phambili. Uma uzothwala buza, ngihlala ngichaza everyday ngithi uma uze la ekhaya buza ukuthi yini le okumele ngikunikeze yona, isebenza kanjani. Nayo into ebalekile, buza. That's why ngiyakithi umuntu akangifonela, nazi inamba zami zivela ku screen. Njengoba kuvela lezi namba uyangifonela lapha kufona umuntu othandayo. Uma uthanda uyafona, uma ungafuni uyayeka. Nazi inamba ziyavela, awudingi isibize futhi. Nansi inamba yokuqala ithi 078 78000692. Eyesibili ithi 078 05 11133. Eyesithathu 072 0968 975. Ziyavela inamba ku screen nazo. Thatha lezi namba okuyizona ezizokulekelela zikusize kunyaka ka2023 into zakho zikhambele kahle. La ekhaya ngiyahlola, la ekhaya ngishaya umhlahlo. Umhlahlo ke ilapho engibiza khona umuntu ngegama ukuthi lo ngusibani bani, kwenze ukuthi ngonyaka othile kuwe ubani owenza lokho. Nginamaphepha okwenza leyo nto leyo. Angina stress phela ngilenyanga no grade 12 mina ebuya euniversity yabathakathi, yonke into yami ihlobile, konke nje kuhamba kahle, kuseyinto enivela, anginayo into ehamba ithi, yonke into yami ngihamba straight. Noma ufuna ngiyokubonisa ukuthi la kwenzeka lokho esikhathi esithile, uza kimi wena ngithatha imshini yami kanokusho, siye lapho ufuna ukuthi ngikubonise khona, ngikuprovele ukuba nayi le ngayilanda lento, ngizalwe ngenayo, ngayilanda ngoba ngifuna ukutyeli, ngoba ngifuna ukuceba, ngifuna ukuphumelela, into zami zave kahle, ngavele ngadecide ngalanda lento. Ngivumeleni mathonga ngithwale kwimpuma Kapa TV channel 260. Sikhuluma ngomkhovu, umkhovu umuntu. Kuyenzeka ke kuthwetshulwe ingane isasesiswini ingakabonakala, ithwetshulwe ingane sichitheke isisu siphume. Kepha ekuphumeni kwesisu njalo umama lomntwana ophunyulwe isisu uyohlala encelisa umntwana ngamazi, amabele akhe ahlale ebuhlungu, lowo mntwana loyo wathwetshulwa. Umuntu othwetshuliwe ubonakala ngokuthi ophe igazi abe aphuma emotion, abe aphuma emakhazeni, aphume efrijini ebandayo, kepha yena uyoqhubeka ophe igazi ngamakhala, ophe igazi ngamadlebe, aphume igazi emehlweni. Akaqini umuntu othwetshuliwe, uthamba until nize niyomfaka endlini yakhe yokugcina.
kwimpuma Kapa TV channel 260 umbelambelana sigovesa lamba sadla mehlaso phansi kwamhlebelengane ezweni labathonga sikhulume futhi ke ngokuthe ukuhluka nje kancane kepha still kusahamba endabeni yokuthwetshulwa. Umuntu othwetshuliwe babukeli bempuma Kapa akavuki, akasoze wavuka umuntu othwetshuliwe, but abantu abaninzi abazinyanga baxelela abantu ukuba umuntu othwetshuliwe uyavuka. Akekho umuntu ovukayo uma ethwetshuliwe. Umuntu othwetshuliwe akavuki because isuka vele angasekho emhlabeni. Ungakhohliswa inyanga ithi nginikeza inkomo ezingaka noma nginika imali engaka, umuntu othwetshuliwe uzovuka. Akasoze wavuka. Uzwa indlala lo muntu loyo, uyothatha imali yakho iphele nya ulokuthi ulindile umuntu uzobuya kuthi uyabuya nini. Akekho umuntu ozovuka, umuntu waze wathethula washona akabuyi. That's why ke mina ngihamba ngathola uphondo lwami engusebenzisa ekubuyiseni umuntu othwetshuliwe, kepha abuye ngokwedlozi, hayi ukuthi nimbone physically, hayi ukuthi abuye ngokwenyama nimbone nihlale naye nimphakele rice nechicken adle. No, ayenzeki into enjalo. Umuntu othwetshuliwe, that's why ngathola lolu phondo lwami olwenza ukuthi abuye ngokwedlozi, azoba idlozi elihle phakathi kwekhaya. Yonke into enidingayo nimkhuleke, nimpraise, nimkhothame, asukume yena avuke abe namandla okunilwela, enze leyo nto leyo. Ngikhuluma nababukeli bempuma Kapa TV. Ngiyakhuluma futhi ngifuna ukuthi othandayo lo hlelo alalele. Uhlelo lami luthi ngivumelene ngithwale. Why na ngithi ngivumelene ngithwale? Kunabantu abaningi abacabanga ukuthi ukuthwala kuyihlazo. Ukuthwala lona ihlazo. Ubani othanda ukuhlupheka azayofa? Ume khona othanda ukuhlupheka azayofa kangifonele nazi inamba zami ziyavela ku screen. Ngiyomenza mina hlupheka azayofa ngoba kushuthi uthanda ukuhlupheka yena. Wonke umuntu okhona uthanda ubutyebi, ufuna uphumelele. Lalela kube sekuthiwa abantu abasha bathanda izinto. Ubani ongathanda uphumelele? Ningezwe ngabantu beni criticize bekhuluma yonke into abayithandayo. Mina bangikhulumile abantu, bakhuluma umhlaba wonke. Kwakhuluma ama media, kwakhuluma ama radio station, kwakhuluma kwayitesha ngene ngisidalule. Ezikhulume ngoDr Mkhulu ukuthi uthwele ulanda umashilami. Isizathu ngadecide ngempilo yami, ngangifuna ubutyebi, ngangifuna ukuthi ngicebe ngiphumelele. Ungabona ngifakela amajazi kami ukuthi ngiyahlanya, wena ngihlanya ingrand kusentweni mina ngiphatha style konke kuhamba kahle. Kupholiwe, kutatazelwa, kurelaxiwe. Lento isegazini yaphile, ngiyayizwa nje kulonyaka engathi iyaphakama futhi iyaluma. Ziyaluma lezi inhlanga esemzimbeni engathi kuza kabi kakhulu. Ngifuna ukukhombisa nje abantu ukuthi njengoba kade ngihambile ngisengolongoza, ngisenampula, ngisendaweni yale Koshimoyi phera, ukuthi yini le engifike ngayithola endaweni yakwaTyopi, ngibuye nani kwaTyopi, yini le ngibuye nayo. Ngifuna abantu ba understand ukuthi uDr Mkhulu uyahamba, ngiyanikhathalela, ngihamba mina nginikhathalela. Kunosomabhizinisi, kunabantu ababhizi nama-CK company njengamanje, babhizi ba-apply, ba-submit ngapha nangapha, akwenzeki lutho. Kubhizi ukuthathwa ingane kasibanibani, awuthathwa ngani wena, kuyagezwa, uyahlanjwa, ube clean uma ngabe uhambisa izinto, khona abantu bazokuvumela. Mina wukho umnyanga abangangivanela kuwo, umnyanga enyongena kuwo, nganokha bayavuka, nganokha nje ngathi sobavulile, nganokha nje ngathi bayavula, balenza iphutha. Noma ngaqhamuka ngifake isuthu ungaboni ukuthi yimi uDr Mkhulu, umnyango bazowuvula. Why na? Lento isegazini iyasebenza. Kwimpuma Kapa TV channel 260 umbelambelana sigovesa lamba sadla mehlaso kwamhlabele ngane ezweni labathonga. Ngicela ukuthi othanda ukungifonela ngifonele. Uma ngabe ukuthi futhi awuthandi ungafoni yeka. Eyami lento ngayilandela abantu abadinga impumelelo. Ngayilanda lento ngayisebenzela, ngazila, ngayijulela, ngawela umfuno owangamele ngawela ngoba ngangazi empilo engidingana. Isimo ebengiphila phansi kwaso akekho ongasithanda. Namhle ngiphila phansi kwaso, sithandwa wonke umuntu. Bacabanga ukuthi ngazala ngibudgethelwe yonke into ngayitholila. Angitholanga kuna. Ngisebenzisa ukuriska ngempilo yami. Nawe ungariska ngempilo yakho, uqaphele kepha uma uriska ungayi enyangeni ezothi hamba ungithengele ibhokwe, hamba ungithengele igusha, hamba ungithengele inkomo, ubuye nayo
izoxhelwa la emzini wenyanga ixhelwe kuwe emahlombe kuthiwa unikezwa amandla. Leyo nto leyo uzoyenza ubomi bakho until die. Uyokwenza ubomi bakho lokho until uze uyofa ungcwatshwe. Sibuze isithwalo osithathayo ukuthi lesi sisebenza kanjani. Esami nje angikwazi ukusidalula, lesi sikhona angikwazi ukusidalula, angisidaluli, ngithule naso. Ofuna mina uzongifonela ezokuthi lento yami isebenza kanjani. Lento yami isebenza kanjani. Ungasabi futhi lalela, ungasabi. Uma ngabe ufuna indoda ehamba ngesisu, no, ungasabi. Ize kuwe izosebenza kuwe, ayizange ukuzodestroya. Kumele ikujwayele njengobaba wayo. Lalela, uma ufuya inje encane, umdlwane lomncane, usuke ufuyela ukuthi uyakhulisa, ufuna ulalela umthetho wakho. Nalamadoda ke nawo, uma ngabe uwalandela ukuthi akhule, afundiswe ezomthetho. Uma uthi asewugijima endoda kwenza u1 no2 no3, iphakame ngamandla lento, yenza into zakho. Ngiyakhuluma, ngifuna ukuthi wonke umuntu angizwe. Njengoba usabukela ohlelo lwami, ngifuna ulubukisise kahle, ulalele futhi uzwe ukuthi uDr Mkhulu lento ayikhulumayo unolwazi nayo. Uma ufuna ukuyiprova uyibone, uze kimi ekhaya lami esigodlweni, sihlale phansi uyibone lento ukuthi isebenza kanjani, ngikuchazele ngithi ke le ndoda le isebenza kanje. Kube sokuba khona abantu abayizinyanga, uzo umuntu ethi yena unamadoda alanda imali ebhenki. Ayikho into enjalo, ayikho imali elandwa ebhenki. Asikho isipoko esilanda imali ebhenki. Lutho phela kuba yisekho imali. Kuba yisekho imali ebhenki, kube bahlale bakhala nje abase FNB, abase Capitec, abakuphi wonke amabhenki. Kube bahlale bakhala uma kuthiwa kunesipoko esilanda imali. Asikho isipoko esilanda imali ebhenki. Ungakhohliswa umuntu athi umuntu kunesipoko esilanda imali ebhenki. Asikho isipoko esilanda imali ebhenki. Kunemfihlo yakhona lapho engeke ngidalule ku media. Kepha leyo mali isuke ingaphumi khona futhi ebhenki. Leyo mali isuke ingaphumi khona ebhenki. Lento mina ngiyenza khona la endlini. Ngiyenza la endlini uyibone lento ukuthi isebenza kanjani. Ngiyenza ukhona la ufikile, ngikukhombisa ukuthi hey wena nayi le secret. Le secret la ubani ongafuna ukuba nemali. Angeke umuntu ongafuna ukuba nemali. Ami le secret ngajula ngayihambela. Uma ufuna futhi nawe ukuthi uyilandele uzoyithola, izakimi sihlale phansi, nazi inamba zakho. Fonela mina sihlale phansi, sixoxe, ngikukhombisa secret. Uma uthanda, uma ungafuna uyeke. Ngigrande mina ngiright. Akukho engathi ngiyakuswela, konke kuhamba kahle. Bengiswela ngalesa sikhathi ngingakadecide, ngaze ngadecide. Babukeli beMpuma Kapa TV, ningathuki kwi-episode elandelayo ngizonikeza i-date engihamba ngayo nami emhlabeni. Ngizonikeza i-date engihamba ngayo emhlabeni, nazi ukuba ubaba kaMashilamo suyahamba. Kepha ngizoshiya nginikeze imigomo yonke nonke nina enilande amandla kimi. Ngizonikeza imigomo yonke ukuthi nizo-operate kanje. Ayizuhamba le ndoda. Awezuhamba lamandla kuwo, azoqhubeka nje asebenze. Yimina engizohamba nami ngiyosebenzela ubaba owanginikeza amandla. Ngoba ngiyezwa ukuthi insuku zami seziyasondela, i-date yami iyasondela. So ke akungihluphi ngoba umndeni wami uright. Vele ngangibudgetela wona. Kuko konke lokho engangena kuko ngangena ngoba ngazi ukuthi ngingenela ukuthi ifamily yami isale emafutheni. Family yami isale emanonini. Family yami isale igrade. Family yami isale rana ama-franchise lawe nginawo. Ifamily yami isale ihlala kule mizi le ebhanqele le bathi lezinto zikanjani lezi. Bathamba isitory. Kunjalo nje akukho kunye. Wonke umuntu ovuka ekuseni usebenzela umndeni wakhe, njengoba nami ngariskela umndeni wami ukuthi ube right. Umndeni wami ungakhali ngokuthi ulambile. Amakhosikazi wami angakhali ngokuthi awana moto, imoto hamba ngayo iyakhwehlela. Mina ngingakhali ngemoto, ngigibela imoto engiyifunayo njengoba ngizenzela nje.
kwimpuma kapa TV channel 260 uDr Mkhulu lo kwi-episode le ezayo ilapha engizoba nginikeza khona idate yami eyokuhamba ngivakashele ubaba hayi ukuthi ngiyafa angifi kepha angiseza ukusebenzela kuleli sengiyosebenzela kwelinye izwe sengiyosebenzela kwelinye izwe nami lapha sengiyogijinyiswa khona sengiyokwamukela umthetho wakhona bonke abantu abalanda amandla kimi hayi ukuthi into engibanikeza zona ziyohamba cha azizohamba okwakho yimi engajoyina ngajoyinela ukuthi umndeni wami ube successful nowami futhi umndeni uzoqhubeka nje uhlale eJoburg la uhlala khona uqhubeka uhlale eCape Town la uhlala khona uqhubeka uhlale kwaMhlaba yalingana la uhlala khona akukho into ezokwenzeka yimi okumele ngihambe ngiyosebenzela leya ndoda eyanginikeza amandla angifuni ukujona kakhulu ngidalule kakhulu ukuthi isuke kwenzakalani lapho kepha suke sengibuyela emva nami lapho engakhonjiswa khona indlela ibuzwa kwabaphambili njengoba ungibukile kwimpuma kapa TV uma kukuthi uwilling uyadinga nawe ukuba sentweni uphathe style into zakho zikhambele kahle fonela nazi nami evela ku screen fonela nazi nami evela ku screen uze kimi sihlale phansi sixoxisane ngikubonise indlela yokuphila engenabungozi indlela yokuphila engasebenzi ngegazi niqaphele kakhulu futhi la ku social network kunabantu abaningi abagcwele lapha ku Facebook abazenza uDr Mkhulu kunabantu abaningi abakhala ngokuthi badlelwa izimali abanye bathathelwa imizi kuthiwa imina loyo uDr Mkhulu akacela imali ku Facebook uDr Mkhulu akanawo Facebook ubaba kaMashilamu lo yimini umbelambela isikophe salamba sadla mehlazo anginawo Facebook Facebook kepha ke kunabantu abagcwele lapha ku Facebook abatshela abantu ukuthi ufaka imali engaka uzongenelwa imali engaka ebank ayikho imali engena ungasebenzanga yonke imali ufuna usebenza ayikho imali engena ungasebenzanga ayikho imali engena ungasebenzanga ungathwalanga phandle uma uthwele babukeni bampuma kapa TV ningakuzwa kabi ukuthwala nikuzwe ngathi ukuthwala kuyinto wrong akekho umuntu ongathwalanga ohlele esitulweni esiphendukayo lokho ngifuna ukunicacisela nje ningagxeki bangixeke kakhulu mina ngisengabatshela abantu ukuthi no la ningangixeki lokho ukuthi uDr Mkhulu uthwele wathwala unani nobani uthwele anti kuthwala ngestyle phela lento ihloni ibeke ngaleli gama eli English leli eningeke nilinake ucabanga ukuthi yini Illuminati wena ucabanga ukuthi Illuminati yini Illuminati ukuthwala kodwa ngalokho ukuthi nje nawulele awu understand ukuthi Illuminati yini akekho ongayifuni Illuminati and the most of abantu aba richest bayijoin Illuminati cabanga ukuthi kuyadlalwa lena cabanga ukuthi kuyadlalwa lena umangale mina nguDr Mkhulu angikeze example umangale mina nguDr Mkhulu okay fine kumanje ngidrive iG63 ngidrive iG63 iG63 izoshayisana nemoto izoshayisana neUno angenze example G63 ishayisana neUno ubani okumele afe lapha kumele kufe bani bese kuthiwa uDr Mkhulu drive iG63 ufile ushayisana neUno wafa awuboni ngani ukuthi kunesikhathi lapha isuke kunesikhathi esikhona lapha Illuminati ikhona abantu abaningi bayisebenzisile Illuminati endisekhona enekeza uphela aninge kufuna uzungene na ku Google ucheck ukuthi yini Illuminati isebenza kanjani Illuminati akekho kumuntu orich ongathwele kepha ngalokuthi wena bakusabisa ngokuthi Illuminati ingozi yini then uma ufa uzofa kanye ngeke ufe kabili uma ufa uzofa kanye ngeke ufe kabili kumele ukuthi yonke into oyenzayo uyicabange kahle uma ulandela amadoda lekhaya kaDr Mkhulu ufuna ukuthi unguze ngizokuchazela secret uma ufuna ukuthwala ufuna into zakho zikhambele kahle fonela mina uze kimi sihlale phansi ngikukhombisa indlela yokuphila indlela ezokwenza ukuthi unyaka ka2023 into zakho zikhambele kahle uyeke yonke lento yokuhlupheka kanti yohlupheka kuze kwenini wagwetshwa yini wani ukuthi lingajayeleni akekho umuntu odalile ukuhlupheka la emhlabeni unenyawo nezandla ngathi kuphumelela abantu abathi seku baphumelela isithwalo sami ngasikhethi umuntu asikhethi umama umuntu
umuntu wesilisa yini uma ufuna nje lamandla buyahlala phansi ngikukhombisa imfihlo mina kwiMpuma Kapa TV channel 260 sengizovalelisa ngifuna ukusho ukuthi abantu abaqaphele amandla abawalandayo ungawalandi amandla lapho kuzothiwa khona hlaba inkomo noma bulala izilwane noma chitha igazi phakathi kwekhaya lapho isuke uzohlaba lezolwane egqibeleni kwakhona uzawugcina uhlaba labantu abasebaleni kuyawugcina kusweleka abantu le family yakho ithandayo kuyogcina kusweleka kwasana okuqondana nawe after that kusweleka wena kube sekuphela kwa business wasana kwinqubo ethi ngivumeleni ngithwale awukwazi ukuthwala ungashisanga impepha awukwazi ukuthwala ungalayithanga ikhandlela banxenxa izidalwa zakini zaphakathi kwekhaya kwiMpuma Kapa TV uDr Mkhulu okhulumayo umbelambela sigove salamba sadla mehlasa kwamhlakele ngana ezweni lamathonga sengizohamba mina sengizovalelisa ngithi kwiMpuma Kapa TV ngiyanithanda nikhonzile qhubekani ni-enjoy nibuke nalo uhlelo oluthi ngivumeleni ngithwale